Wathinta thina wathinta bangasokufa angisoze ngafa. Yabona lo muntu, lo mama lo opheka lento, ngathi uswayi solulandise kakhulu. Ngiyacela, uswayi solunimi. Ah, ngana mfowethu, ngana ngana mfowethu, uvulile. Mfethu, ngicela ungiboleke indlu mfethu. Lo muntu lona mfethu ufuna ukungivala, uyazi nawe ngihlala edladleni. Yeah. Ngizilalela e-dining room. Ngiyacela mfethu ungiboleke indlu. Mhlawumbe i-hour nje kuzoba right, emva kwalokho ngizobe sengiba right. Ngiyacela mfethu. Okay, hayi, mana mana ngifake izinto zami efrijini bese hayi mfowethu, hawu, kusekhaya la, kusekhaya la. Ukhululeke, ukhululeke mfowethu. Ungaze ucele kodwa. Hawu, hayi, mana ngifake izinto zami efrijini. Akunankinga mfowethu. Afake lana efrijini. 1 2 3. Hayi, ngiyabonga. Hayi, mana mfowethu, ngizophuma bese ngiya lapha kasikhakhane. Akunankinga. Ngitshele indaba mina. Wathinta thina wathinta bangasakufa angisoze ngafa ngitshele indaba. So ngiyakutshena-ke, uma ngifika laphana bangitshena ukuthi hhayi, sekusela u-2. Ngithi mina kanjani ngibe ngifonile ngathi ngicela amawingi awu-4. Bangicela kanjani fonile? Like I waited for like 3 hours ukuthi bepheke amanye. Hhayi, leya ndawo yakhe iyagcina, ngeke ngiphinde ngiye laphana. Hawu, hhayi, hhayi, ngeke. Ha, 3 hours. Hayi, ikhona-ke lapha endlini yakho, endlini yethu. Okay. Hayi baby, iyona-ke indlu yami. Yona, yabona nje. Yebo, manje baby ezabani impahla? Lezi. Indlu kamngani wami. Indlu kamngani wami uwumuntu othanda isintu. Uma ngiphuma yini. Hey baby, cabanga baby, cabanga nje sengigqoke iskin sign. Ungaqhubeka ujole nami. Cha, ngeke ngakwala lana. Hayi nami, hayi xoxa kaZulu, hayi hayi. Hayi hayi kahle mfantami, ndoda. Ngikuboleka indlu wena manje, ingenaphi ikhindi zami le? Hayi. Hayi laba bazongiza. Manje ngikhiye la. Angifuni bebona ukuthi ngikhona la. Ngiyakuboleka indlu. Ngenaphi impahla zami? Hayi mntwana. Hayi hayi, nguyikho into ozoyichaza. Ngenaphi impahla zami? Behlala. Hayi hayi. Behlala. Behlala. Kumani? Ha? Kumani? Awu awu mfethu sinalo. Indlu ngakuboleka wena uzohlela impahla zami. Awu mntwana, ngiyaxolisa mfethu. Kumani? Kumani, ayikho into oyixolisayo. Ayikho into oyixolisayo. Kumani? Lezi into engafanelani lezi. Ingenaphi ingo nje ubuko nje. Azumpe.